Isuzu egameni likaJesu ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu, omama, intombi, insizwa, gogo bebandla ngiyabingelela, usonto isikole ngiyabingelela, nama-teenagers abadlalela i-keyboard, usidlalela i-keyboard, ama-worshipers bathohlelo, ngiyabingelela umphathi wabantu abasha, ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. I was so impressed with this time, bazalwane, ngibona inkonzo yabantu abasha indlela ekhule ngayo. Amen, bazalwane. Siyangibona ukuthi badedele abantu abasha kulo Friday kuzobe kunomzalwane osuka le entuzulu, bazalwane, zominister ebazalweni. So siyacela ukuthi-ke libadedele abantu abasha kuleli viki kulo Friday. Ushilo kumabisho ukuthi kuzobe kuthandazo futhi egameni likaJesu. Izinto edinga umthandazo. Amen, bazalwane. So siyacela ukuthi-ke inkonzo yomthandazo siyisapothe kakhulu, inkonzo yabantu abasha siyisapothe kakhulu. Ngegama likaJesu kumnandi kakhulu kulo Friday. Nami ngizobe ngikhona, bazalwane. Ngeke ngabona kulo Friday ukuthi labo Friday abanye bephuthelwa. Hallelujah. Amen. Ngiyafisa bazalwane ungamoshi isikhathi egameni likaJesu. Ngiyakholwa umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngithanda uJesu, bazalwane, ozobuya masinya ezolanda ibandla. Alibonge igama likaJesu. So ngimane ngithi njalo endleleni yami yokukholwa. Amen, bazalwane, ngoba liyafuneka ikholwa nje elizomane lithintitha empilweni yokukholwa. Ungahlala urelax sengathi isekhaya. Alibonge igama likaJesu. Thina singamakholwa, masibizwa ngamakholwa, sibizwa ngabantu ababona izinto ezingale zingakabonakali. Ngiyabonga bazalwane. So sibizwa ngamakholwa, abantu abakholwa uNkulunkulu bengabonanga. Leyo nto leyo nje iyodwa yenza uNkulunkulu ajabule, ngoba ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. Uma kuthiwa lendlu izokwakhiwa, lendlu yakhiwa amakholwa, ngoba imali ayingekho, lezwe lazalwa, kodwa amakholwa athi lendlu izokwakhiwa, ngoba kudingeka amakholwa. Alibonge igama likaJesu. Ngiyacela bazalwane, ngiyaxolisa, ngifudumele egameni likaJesu. Amen, bazalwane. Siyakholwa bazalwane, ngiyathandaza manje egameni likaJesu. Ubizwa ngekholwa, ubizwa ngomuntu ogqobhoza iminyango engekho unodwa ukuthi anyamela-ke mina. Bathi kanjani? Ngoba ngiyabaphosti awama-internet. Uma uyikholwa ungena la kungangenwa khona. Ngifisa ukuthi uyibambe lento namhlanje ekuseni uthi mina I am a believer. Mina ngiyikholwa ukuthi uzongena kanjani kulo muzi, ngoba kunabantu abakhethiwe ukungena kule ndawo. Uthi mina ngiyikholwa ukuthi
esidileyisayo befundisi, sidileyiswa makholwa. Ngoba uma sikholwa futhi singangabazi, siyokuthi kule ndaba ayibuleke iphoseko lwakhe. Uma sikholwa siyokuthi lamadolo awabuleke aphoseko lwakhe. Uma sikholwa siyokuthi msebenzi woza kimi, ngoba ngiyakholwa okholwayo uyasidiswa. Ekufela ngephikeni. Ngoba uNkulunkulu makuzokufuna ikholwa. Hallelujah. Asihambi ngokubona. Ngiyathandaza manje. Ngiyashumayela. Ngiyathandaza manje. Asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. Moya oyingcwele. Ngibonile uNkulunkulu bazalwane enza umangaliso ngenxa yokukholwa kwami. Khona ilanga engangithi ngizofakaza ngalo, ngabona i-QE ngathi ayikulungile, ngizofakaza mase nginikelisi, bangibuthe ithuba lokunnikelisa, ake ngisafakazayo. Ngabukwa-ke akunankinga-ke kodwa amendasa. Ngibonile uNkulunkulu bazungu ngokukholwa kwami. Ngoba ukukholwa ukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo nezingabonwayo ukuthi zikhona, ukuthi bonke abazungu unayo. Amazi bazungu ukuthi uzosuka laphaya noma uzovula i-driveway, amazi. Kodwa le moto le iyeza. Noma uzokwenzenjani, kodwa awunyakaze ndoda, unyakaza manje. Nyakaza impela, nyakaza impela ngamanye amasonto ayanyakaza. Uyaweza nyakaza. Bazalwane, I have faith kukho konke engikwenzayo. Ngoba uNkulunkulu uthokoziswa ukukholwa. Uthokoziswa ukukholwa. Ngikakhuluma la ngokweshumi. Ngithi uma ukhipha okweshumi, uNkulunkulu ukhuza uyaphebeza okudala. Aphebezele abantwana bakho. Haleluya. Aphebeze ukhona konke ongacabanga. Can you imagine uhambise ngiyalinganisa, uhambise ingane esikoleni. Umuntu angakhipha okweshumi, ufuna ubona uthando uNkulunkulu analo ngawe, awukhipha okweshumi. Angikho lapho kodwa. Awukhipha okweshumi kodwa uyakwazi ukuyidedela ingane iye esikoleni. Uyamajina uthando uNkulunkulu analo ngawe ukuthi angenzi ingane yakho ithunjwe. Haleluya. Mhlawumbe ngenxa yokukholwa kwakho, ngoba uNkulunkulu uyakufakazelisa la ukukholwa kwakho, ukukholwa uNkulunkulu enza ukuthi ingane ngoba ziyathunjwa ingane. Kungafika umuntu ehamba nobabuzungu, yalinganisa eya esihle uyamazi ubabuzungu, kanti ubabuzungu ukhonjiwe yilo muntu ahamba naye ngoba efuna esihle. Amen kodwa sobeni. So ukukholwa kwenza ukuthi nokhipha okweshumi uNkulunkulu aziphebeze lezo ngoba ubabuzungu uyasihleka kwabona ubabuzungu uzoza jabule athi ngithunywa ubaba wakho uthi angizokulala, kanti naye ubabuzungu ukhonjiwe. Haleluya. Sifisa ukukholwa. Haleluya. Ngiyamuzwa unkosikazi uthandazela impela, uthandazela phansi manje.
kathunjwe. Siyabonga. Praise the Lord. Andibona igama lika Jesu. Now, ngi-exam mangiphuma. Amazi ukuthi yini eyangenza ngabeka ifoni yami kuma-wipe emoto. Amazi ukuthi yini le eyangenza noma ngangiyovala i-burglar guards ngabeka ifoni yami kuma-wipe emoto. La ema-wipe nje. Sibuye-ke size esontweni sikhonze ifoni ihlele ema-wipeni ila. Asukuma mahlaba aqala shiyela ayolanda iy'ngane zasemawoti abuye nazo ihlele ema-wipeni. Imela imoto kukhonze asiqeda ukukhonza ahambise iy'ngane emawoti aphuthumise esihle badokotela. Uma epaka imoto ayipake la ifront la nje udlula khona abantu la eDube Village na udokotela lo ngaphesheya kweDube Village ayipake ngamaparking ala ifoni ihleli kuwescreen ngaphandle emawipeni. Ahlale ngaphakathi kadokotela size sifike ngoba ehambe noPhiya wasekhaya kwafanele ukuthi nobaba ngithi sihambe sekuyena ukuze sithole uPhiya kanti usezoqeda ifoni ihleli emawipeni. Haleluya. Hayi sisuke khona lapho sihambe ahambe adlule noma adlula noma mngidi neShoprite. Ihlale lapho ifoni emawipeni. Sidlule thina size la ekhaya nobamngekawo nike bika noma nihambe phambili kunani bathi hayi khona nathi nedlule khona hayi sifane-ke ngirelaxe funayithi nkosikazi akufonela ifoni yami yazi angiyazi kulonje kusile angikaze ngiyibone. Hayi-ke afone ngiyitshela ukuthi mina ayisale phezu kombhede ngikhohlile. Hayi afone nayo ifoni elinga la emawayipeni ilile hawu njengoba sepasenuka yonke le ndawo sipaka imoto ikakhulu emoli la abantu benza khona benuka. Awuyashumi uphethe izinto nawo vele umangani. Hayi yabona belanga bengeke ihlele emawayipeni emoli ihlele emawayipeni la ihlele emawayipeni eShoprite. Sabe sinamshayela uNkulunkulu izandla. Alright. Ngifuna ukuthandaza ngalamazwi bazalwane. Siyakha lesontweni siyakha kuleli bandla siyakha we need airports we need nje isafanele sebenze bathi ama-flat screen ayofakwa abantu abakholwayo. Usathane uyakwazi kahle ukuthi wena uphumelele kanjani. Kodwa la ifika ingcifize khona ingcifize ibhathini lokukholwa eqhafa. Maka walifaka uvele bese veza indingo ezinkulu ongeke uzenze. Amen bazalwane. Uma kuke bavakwa ibhathini lobukholwa angeke uye ndawo ngoba umuntu okwazi ukusihambisa uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Wathi usathane wabona ukuthi yingakanani uNkulunkulu into akuhlelele yona ugijima la ekhona athumele ingelosi zakhe azobless ibhathini lokukhona liwose ukuze lento uNkulunkulu akuhlelele yona ifike kuwe ukukhona
igama lawo ngokuthi yiRehoboth. Wathi ngokuba uJehova usenzele indawo. Siyawuba nezweni. Cela siphambe sibeke inyawo. Oh my God. Hallelujah. Siyawuba nezweni. Waqala ngalonyaka, unyaka sekuthiwa kunendlala. U-Isaka waphambana nendlala. Ngoba njengoba ufuneka noma sibiza noma kubizwa ebandleni imali kakhubeka, I understand ukuthi kwabane isikhathi sendlala seshemayi la kunendlala khona ukuthi uyengaphindi nabangeki. Kodwa bengisholo ukuthi namhlanje ufune ibhathi lokholo ukuthi ngisonjana nawo lo nyaka ngoba uNkulunkulu ufanele afakazelise lakhe. Ibhayibheli bada wada ngoba ngenkathi eyivula imithombo amaFilisti ayebhekile alibona igama lenkosi waqhubeka ngoba akufanele uma befaka ngapha wena uthuli kaSendayeka kufanele babefaka la uthi mina ngiyafuna la ngoba wena uyindoda yokukholwa sifuzuka ku-Abraham. Ibhayibheli wafuna kunye baphinde bawufaka wathi ngingabamanga mina I'm the man of plenty. uNkulunkulu mdobile ngingakho konke naye ombilisayo waphinde wafuna kunye kwathiwa hey uzaphinde wafuna kunye bafika bazowufaka umntwana wathi ngingabeshilo ngisayofuna kunye ngibathi khala until abantu bayeke umelana nawe. Shanda kamaseke bazomelana nawe bathi lento yenzayo uzonabisa iy'ngane. Nkosi yami khona bazalwane, lento yenzayo angeke uphumelele. Ngithi dlula omunye umthombo until bakuyeke ngoba uNkulunkulu ufuna ukwandisa. uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa. Bathi kunabantu abazomelana nawe ngoba bengafuni ukuthi wande. Jesus, ngikhuluma ukwanda manje khala. Njengoba uzotshala, ngikhuluma ukwanda kwa-wisdom. Kubantwana bakho, ubuzwane esikoleni, ukuthi siyakwazi lo, ubengaphansi nakahle. Kodwa namhlanje ngikhuluma ukwanda kwa-wisdom kubantwana bakho. Ngikhuluma ukwanda emabhakedeni akwakho. Ngikhuluma ukwanda kwezimoto abathengeni. Lento izokwenzeka kanjani uma bonke abakholwayo ngoba siyakhuluma futhi siyakholwa. Akukho lutho ayozosivimba. Lakithi namhlanje akufuna amakholwa anesibongo sensini athi ngiyangena la ukuthi uzongena kanjani. Ashayele sibongo athi ngiyangena la ukuthi uzongena kanjani. Ashayele sibongo. Ufuna abantu abazokholwa uNkulunkulu. Siyathandaza. uNkulunkulu akanikeza ukhona. uNkulunkulu eseyandisa. You delayed yourself ngokuthi umthombo kanye ubone kungenzeki into esiyayeni. Ngisathi kumele uqhubeke, keep on digging. Keep on digging. Uqhubeke umbi noma ubone ukuthi kunendlala engathi nesipho sokunika uqhubeke umbi. Ngoba uNkulunkulu namhlanje ufuna ukwandisa. Ufuna ukwandisa imizi yakho. Uthi noma ubungoze
ngicela usishe ibhathini lomkhono usuku lwakho lokuvuleka kweminyango. May the Lord open all your doors. May the Lord increase your territories. May the Lord open all your doors. May the Lord increase your territories. Ongezeni imali ukuya kuyenzeka mabishop. Egameni likaJesu. Siyabonga. Kunento engiyithandayo mina engiyibonayo babishop. Mayiqala indaba kaAbraham, iqala kuAbraham ekhishwa iplana yona yakho kaNkulunkulu. God doesn't bless your plan, but God blesses His plan about you. Sanibona? uNkulunkulu akabless ama-plans akho, but bless ama-plans akhe ngawe. Sibe ngezulu. uAbraham asangukuthi umpande ezinto ufuna ukwandelwa noIsaka abafuna ukwandelwa. But babehamba phezu kweplan kaNkulunkulu, bagcina bebusisekile ngeplan kaNkulunkulu. Atoke Paulo kaJesu. Namhlanje wathi unganjani bazalwane? Iplan wathi kaNkulunkulu noma ikanjani ayikho into yozimba ngoba iplan akuyona eyethu kodwa iplan eyakhe. Siyabonga. Siyabonga khona uAbraham wakhona namadodana, Isaka landela kanjalo, nendodana yalandela uJacob kanjalo, nezizwe zamadodana omthwebo azala uJacob zenza kanjalo. Kodwa siyabonga nendodana. Siyabonga nendodana ngoba uAbraham akazwanga lutho ngendodana, akayibonanga indodana kodwa wakhona. Kangakanani thina esizwile endodana sabona umsebenzi wendodana, sabona wendodana, sidlula yini indodana ifike thina badala kaAbraham. Ayibonge lo Jesu. Sizothandaza abafowethu. Sithi namhlanje Nkosi, khuphula ukholo lwakho. Ngokwazi wena. Ngoba lento yokukhuphula ukholo lomuntu nokholelwa kuNkulunkulu kukwazi uKristu ngoba yonke into iphelelisiwe ngoKristu. Elithisi lakhe konke kwavela ngaye. Khuphula Nkosi ubudlelwane bami nawe. Khona ukukhola kwami kunezudawutha. Khuphula Nkosi ukuxhumana kwami nawe. Ngikwazi ukuthi nginamandla angakanani, ngimkhulu kangakanani uma ngabe ngiuKristu Jesu. Asibale izandla, asibale amahlezo. Siphakamise izandla. Amadlozi akhona namhlanje abathi ngicela ungasali ukuxhumela kwamamahlala bese ngaphambili. Abathi ngicela ungasali, yazi ngiyafisa ukuthi ngiyibone lento noma into kumina lento yokuthi uJesu uphakeme kangakanani, nginamandla angakanani uma ngabe uKristu kimi. Ngicela ukusela lo ukholo lemini. Uma ngabe khona bazalwane njani? Angeza ngaphambili. Uma ngabe saba abe naye khona. Sizovala amehlo. Babe egameni likaKristu Jesu. uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu esimkholwayo, uNkulunkulu oyikho konke ukho konke. Yise weNkosi yethu Kristu Jesu. Siyabonga ngezwi lakho namhlanje. Siyabonga ngalo eliphelelisa yonke into. Siyabonga ngalo uAbraham alizwa ngaye Nkosi wakholwa. Siyabonga ngalo sithi namhlanje ngenxa yalo. Siyabonga ukuthi sidlule kubo, sidlule ngenxa yokholwa. Siyabonga ukuthi sikubo noma sesingeni sibile ngokholwa. Siyabonga ukuthi nasaya kubo okusobanzima siyakudlula ngokholwa. Siyabonga ngezwi lakho elithi uNkulunkulu onamandla kuyedlula yonke kodwa lona liyosalela mina. Siyabonga kuwe Kristu Jesu. Siyabonga ukuba umfanekiso wakho. Siyabonga ukuthi wena wasidala saba umfanekiso wakho. Siyabonga ukuthi nendodana singumfanekiso wayo. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho namhlanje. Ugcina kuwe kusukela ngomsombuluko kuze kube namhlanje. Umuso senzele wona. Izwi lakho esakhiwe phezu kwalo elithi izwi lakho hambani nenze izizwe sibe ngabafundi. Nibafundise ukugcina konke ngeminyaka enabo. Namanje Nkosi siyabonga ukuba ngaphansi kwaleli khaya lokuyalwa ngabaholi bethu esibathandayo nabasithandayo ngezwi lakho.
kulezi khathi Nkosi yethu siyakhuleka ukuthi leli bandla olinikela abaholi ukuthi libe njalo ezwini lakho ngoba izwi lakho liyisisekelo salomhlaba izwi lakho ladala umuntu izwi lakho liwuphila komuntu wena uyizwi elipheleleyo kumuntu siyabonga ekhambeni likaJesu Kristu waseNazaretha ibandla lishaya